Umlando ngesibongo sakwaMthethwa. Isizwe sakwaMthethwa singesinye sezinkulu emlandweni wakwaZulu ikakhulu ngesikhathi sokubusa kweNkosi uGodongwana kaJobe uDingiswayo. Phela abeNguni behlukaniswa izigatshana, abakwaMthethwa bona babizwa ngokuthi ngamaLala. Abanye bakwaMthethwa badabuka enyakatho nezwe lakwaZulu, behla njalo begudla ulwandle. Umholi wabantu bakwaMthethwa kwakunguXaba kaMadunga kaNkomo. Bedlula echwebeni e-Solusi Bay bayowela iMfolozi yomibili omnyama nomhlophe. Bahamba njalo baze bayofika emfuleni obizwa ngokuthi iNseleni. Ekuzinzeni kwabo lapho eNseleni bahlangana nabahlobo babo okucishe basuka endaweni eyodwa enyakatho, labo ngabantu bakwaMbokazi. Kulabo bantu bakwaMbokazi yilapho uJobe wathola khona amadodana akhe amabili uTane nomnawakhe uGodongwana Dingiswayo. UGodongwana wagcina esebusa izwe lakwaMthethwa esenguDingiswayo ekususela ekuzidingiseni kwakhe ebalekela ulaka lukayise ekufeni komnewabo uTana. UJobe wayenemizi emibili, ebaLungwini nasoYengweni. OYengweni yilapho okwakuhlala khona amadodana akhe amaningi, uTana noGodongwana babengabanye balawo madodana. Inkosi uJobe yakhula yaze yangumdodovu wexhegu. Nakho-ke ngelinye ilanga abafana laba bakhombisa ukukhathazeka kwabo ngokungagoduki kwekhehla bese behlangana bezobonisana ukuthi uma ikhehla selikhotheme bayolibusa kanjani izwe. Kanti ababoni ukuthi khona lapho kwakunendlebe yeNkosi uNodungwe wakwaMakhanya, owahamba wayonyenyezela iNkosi uJobe ukuthi uzwe amadodana ayo ehlela isu lokuyigodukisa, okwakungesilona-ke iqiniso. Inkosi uJobe yathumela, yathukuthela yagana unwabu, yathumela ibutho ukuba bayobulawa laba bafana. Bafikelwa ebusuku belele bengazelele lutho. Baphulukundlela okwezimpunzi babaleka, kodwa uTana inkosana anabanye abaningi babulawa. UGodongwana uDingiswayo uthe lapho ethi weqa uthango, ibutho lawuphelelisela umkhonto ehlombe. Babethi baqedile ngaye kanti akafile. Wabaleka nomkhonto usemzimbeni wayozithukusa ehlathini, yingakho phela ezibongweni zikaDingiswayo sizothola uhlamvu oluthi, impunzi evuke nomkhonto. Ekuseni watholwa yizinsizwa ezazimfuna ngesimanga zamzwela zamdoncula umkhonto zambopha inxeba esikhundleni sokuthi zimbulale. Zabuyela kuyise uJobe zayobika ukuthi zehlulekile ukumthola uGodongwana. Bahambe inqina kaMabuyaze. Wahlala izinsuku ezimbalwa kulelo hlathi ngaphansi kohlengo lukadadewabo. Kwathi lapho esezizwa ukuthi usengcono, wabaleka ulaka lukayise. Bathi watholana nabahwephi abahamba naye waze wayofika eKoloni. KuseKoloni lapho anyokela khona ukuvika kwamasotsha amaNgisi. Wakuthanda lokhu kuqeqesha, wathi uma esekhumbule ekhaya wedlula kuBhungane inkosi yamaHlubi enzela ukuhosha umoya wokuthi ngabe ikhehla elinguyise lisaphila yini. Wazithola izindaba ezimnandi zokuthi selakhothama ixhegu kodwa osesihlalweni sekungumnawakhe uMawewe ozalwa ngomunye wonina njengoba besengishilo ngaphambilini ukuthi uGodongwana noTana babezalwa uNdlunkulu ukaMbokazi. UMawewe yena wayezalwa ngomunye wamakhosikazi kaJobe. Kuthiwa ngesikhathi asemaHlutshini uGodongwana watholana nomhwebi owayefuna indlela embhekisa ngasolwandle ukuze ayohlangana namaPutukezi akubo. Lo mhwebi wayehamba nezinsizwa zabeSuthu oNtshuku naboBhovungana bakwaMahlase. Lo mlisa wePutukezi kuthiwa wayegibele ihhashi isilwane esasingaziwa kwaZulu, ephethe isibhamu enye futhi into eyayingaziwa kwaZulu. UBhungane wayethula le nsizwa yePutukezi kuGodongwana, kwaficakala ukuthi noGodongwana osenguDingiswayo uselangazelele ukubuyela ezweni lakubo kwaMthethwa kanti futhi nguyena owayazi kahle indlela eya ngasolwandle ngoba phela kwakungakubo. Lajabula lafa iPutukezi lithola umuntu ozolikhombisa indlela. Kanti noDingiswayo uthi ngawela ngelibanzi ngoba bathi basendleleni wamvukela lo mPutukezi wabantu wambulala wayesemephuca isibhamu kanye nehhashi. Kuthiwa kwanyakaza lonke izwe lakwaMthethwa ngesikhathi efika nesilwane esingaziwa kusizwe esinsundu. UMawewe wayeyinkosi yakwaMthethwa leso sikhathi, yena wayeyindodana kaJobe yasemzini wakhe waseBelungwini naseMamvanzi, ngoba uDingiswayo yena ungowasoYengweni eduze kwaseFuyeni. UMawewe wethuka kakhulu uma ezwa ukuthi uDingiswayo uthelekile wathumela izigijimi ukuba ziyokuzwa. Izithunywa zabuya nalo iqiniso. Zamcebisa futhi uMawewe ukuthi agadle kuqala. Kuthe uMawewe esahlela indaba yokugadla, wagadla kuqala uGodongwana woYengo. Wabaleka uMawewe waze wayocasha kudadewabo ogane uMalusi wakwaNxumalo. Kwaba ukulibusa kwakhe njalo uDingiswayo elakwaMthethwa. Wasebenza umsebenzi omkhulu uDingiswayo wokubumba isizwe sakwaMthethwa saba sikhulu njengoba sisikhulu namanje. Nguyena futhi owakhulisa Emva kokukhothama kwenkosi uDingiswayo, umnewabo uMondise kaJobe wasala ehlasela zonke izikhulu zakwaMthethwa efuna ubukhosi. Kwathi uma inkosi uShaka izwa ukuthi uMondise kaJobe wakwaMthethwa useziqedile izikhulu zakwaMthethwa, iLembe labe seliphaka impi liphikelela kuMondise lambulala. Ekufeni kukaMondise abantu bakwaMthethwa bazinikela embusweni wakwaZulu, kwathi uSomveli inkosana yenkosi uDingiswayo wabaleka wayocasha enyakatho. Inkosi uShaka wabeka uMyandeya kaMbiya ukuba abe yinkosi yakwaMthethwa. UMyandeya wayengayena owasendlunkulu yasoYengweni okanye yaseBubayungwini nokwabe kuyizindlu ezinkulu zakwaMthethwa. Yena wayezalwa endlini yaseHlambeni engeyesende likaShangane okunguyise kaMbiya ozala uMyandeya. Kuthe ngemuva kwempi yaseSandlwana ngesikhathi sekubusa iSilo sasoNdini eyabe iphakathi kwamaZulu namaNgisi, uMyandeya waba ngomunye wamakhosi aluthwa ngamaNgisi ngokuthi uzozimela engeyami kwaZulu. Waba-ke naye ngomunye walawa makhosi awu-13 abekwa alinganiswa neSilo sasoNdini iNkosi uCetshwayo kaMpande. Kuthe ngonyaka we-1881 kwaqhamuka isitimela kaMsomweli kaDingiswayo esezofuna ubukhosi bakwabo. Kuthiwa isizwe saseka uStimela ngoba vele phela uSomweli inkosana kaDingiswayo wagcina engabusanga ngoba wahlaselwa nguMondise kaJobe wabaleka. Kwaba nempi phakathi kukaMyandeya noStimela, inkosi uMyandeya yabaleka yayocela usizo kuJohn Dunn, uJanonti, owayesabekwa ngabamhlophe ukuba abe nendawo azoyibusa eyabe iphakathi koMhlathuze noThukela. U-Sir Melmoth Osborn, uMalindela, owayebekwe nguKhwini Vitoli, Queen Victoria, ebekwe ngokomyalo waseNgilandi ukuba abe ngumbusi wabantu abamnyama kwaZulu, wayalela wonke amakhosi ayebekwe yibo oMalindane ukuba ayolekelela uMyandeya. Leyo mpi yaholwa nguye uJanonti, yayihlanganisa amakhosi oSomkhele kaMayanada wakwaMkhwanazi, uMntwana uHhamu wakwaNgenetsheni noMntwana uZibhebhu kaMaphitha wakwaMandlakazi. Kwaliwa impi enkulu eyayilaphayana eDondotha, kwalona lelo gama lavela ngesikhathi sayo leyo mpi. UJanonti wathi akulandwe izinkomo komkhulu, sezifakiwe enkanjini uJanonti wathi phakathi kukaStimela noMyandeya ezizoya kuye nguye oyinkosi. Izinkomo zazivele zazi uMyandeya zaya kuye. UStimela namabutho akhe abakwamukelanga lokho, bavele basukuma baqala ukuhlasela abakaMyandea. UJanod wakhuza ngolimi lwesiLungu wathi "Stimela, don't do that, abantu bahlulwa ukuphimisa amagama esiNgisi bavele bathi Dondotha." Kwase kuthiwa leya ndawo kuseDondotha. Impi kaStimela yehlulwa yehlulwa waphindela enyakatho lapho ayebalekele khona ekuqaleni. UMyandea wasala wazibusela ngokunethezeka. Ngenkathi uMntwana uMkabayi kaJama esakhelwe umuzi waseMhlabaneni yindodana yomnewabo iSilo uMpande, lowo muzi sekuthiwa kuseBaqulusini, uSiwangu kaMbikwana ehambe wayoba yinduna yakhona eMhlabaneni. Ngokuhlala kahle neNkosazane uMkabayi uMbikwana waze wazitholela izwe alisekelwa yiSilo uMpande njengoba kunobukhosi bakwaMthethwa obulaphayana obaziwa ngokuthi kuseGodeni. Ngenxa yobukhulu bezwe kwagcina sekunobunye ubukhosi obaphuma khona eGodeni obusenyakatho nezwe elaziwa namuhla ngokuthi kuseMpumalanga Province. Lobo bukhosi bulaphaya eMkhondo bona buphuma kuSiwangu kaMbikwana kaKhayi. Kunamanye amaqhawe akwaMthethwa abamba elikhulu iqhaza embusweni wakwaZulu ikakhulukazi ngesikhathi kubusa iSilo sasoSuthu iNkosi uDinizulu kaCetshwayo. Lelo qhawe iNkosi uMashwili kaMngoye wakwaMthethwa owayeyibambe namabutho abaShokobezi. Leyo mpi yaziwa ngokuthi yimpi yaseZinsimba lapho khona owaseMashwili yagoba ekaMashwili yagoba uphondo kwakhothama iNkosi uMashwili, indodana yakhe nenduna yakhe. Leyo mpi yayizizine kuNtulikazi 1906. Ake sibalamise-ke oNyambose. UMthethwa wazala uNyambose, uNyambose wazala uMbekani, uMbekani wazala uLushaba, uLushaba wazala uNdunakazi, uNdunakazi wazala uXaba, uXaba wazala uMadanga, uMadanga wazala uKhanyi, uKhanyi wazala uJobe, uJobe wazala uTana, uDingiswayo, uMawewe, uMondise, uMyaka nabanye. UDingiswayo wazala uSomuweli, uSomuweli wazala uSitimela indlu yaseNhlambeni yakwaMhlana. UShangane wazala uMbiya, uMbiya wazala uMyandeya, uMyandeya wazala uSokwetshatha, uSokwetshatha wazala uMhlana, uMhlana wazala inkosi uMbutu Jacob nenkosi uNtemba ozala umbuso wabaThwa, indlu yaseMkhondo. UMbikwana wazala uSiwangu, uSiwangu wazala uMnyanyisa, uMnyanyisa wazala uMandlakayise noJanson, uMandlakayise wazala uBuzetsheni ozala inkosi uSiyabonga. Uphela lapho-ke umlando wakaMthethwa. Cela ukuthi futhi sixhumane kolandelayo umlando uMakhana . Izibongo zakwaMthethwa. Dingiswayo, Nyambose, Magago, Nsimba, Folozi emnyama inketha abaweli nabawelayo bayayiqokelela. Nina bakwaNhlamba kangicelani ngoba ngicela ilutho lomuntu. Wena okalugagane oluhlaba ngaphi ngoba phela lumhlaba ngale thulisa kuyozwakala. Nkonyane yenkosi, hlangale nina bakaXaba kaMadangu kaNkomonenekazi izothandana nayiphi na? Izothandana neyakithi eyeNgweni. Khubaze, Jobe kaKhaya, bageza ngobisi lwenhla abanye bageza ngamanzi. Ababeka Nkosi, Nzima ezimnyama, nina bakwaMageza kaJakada, Maphosa kubusa, nina basezansi, Mazila Mbulwane, Inkosi, Inkosi.